Bhombela noma ngumntwana omncane nje. Kuthiwa ngenye imini kwakhona enye insizwa eyayisebenza ngapha eplazini. Kuthiwa le nsizwa isebenza yenza yonke into kumlungu wayo. Kuthiwa khona intombi la eplazini isebenza nayo. Yo-guarding boy. Kuthiwa le nsizwa isebenze isebenze isebenze. Kuthiwa ngesikhathi ke ezithi uma sezithi uma sekuyintambama nyana ayikhulele insizwa ithandaza. Ithi hayi ngiyabuya ntombazane ngisayothandaza mina. Thatha into zayo iguqe uyothandaza. Thiwa ikwenze lokho ikwenze lokho. Thiwa umlungu ayicele ngenye imini. Ethi asambe sobheka abasebenzi basebenze kanjani. Thiwa le nsizwa ithi hawu umlungu uyazi nje ukuthi ngiyathandaza. Ayi libe likwenza ikwenza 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 njalo nje into engayikhohlwa esisegazini kuyo. Angazi yeke wena ukuthi uthandaza nini, umthandazo kuyisabatha kuphela. Ithi le nsizwa ke ibuze le ntombi ithi hawu wangishela ingane mina. Ithi hayi thina uShembe usibekele iy'ntombi la amakhosazana. Angazi-ke uma uyinsizwa kithi usuka la uthi uye eThekwini ngoba unemali usebenza kahle eThekwini ufike ubona iy'ntombi lapha edrobheni ifake osheqe yonke into ngiyithathe mina ngoyifaka la ngibeka khona imali yami ngimoshe emantombazaneni uthi le nsizwa hayi thina uShembe usibele amakhosazana uthi ke hayi ithandaze le nsizwa njalo njalo eyi le ntombazane ihluphe le nto ngoba isono siyahlupha hayi ithi ngizomnqoba kanjani lo muntu uthi ngenye imini ithi hayi ethi emcela umlungu athi hayi mlungu lo usuweqamba amanga methi uyathandaza uthi hayi lo muntu uba busy nomedemo uthi kanjani uthi hayi imcasule lento umlungu ayaqonde kuyona le nsizwa siqonda ngolaka phela akasanciki ethi hayi awuthatha izinto mfethu sisambisele uthi hawu uyangathi nje uthi sathatha ethi ngithe thatha izinto sakho uthi le nsizwa hayi ithathe phela ingathandazi ngalelo suku ngoba isono siphumile uthi hayi incenge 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 nayo uthi athi siphakathi neplasi wathi umlungu mbana la uthi hayi yahamba le nsizwa yahamba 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 athi siphakathi nomgodi umlungu akhipha isibhamu wayishaya ikhanda uthi wathi uma seqedile ushaya ikhanda wayigqiba le nsizwa uthi wayigqiba wathi uma eqeda ukuyigqiba uthi waseyahamba uthi kwaphela iy'nsukwana ezimbalwa uthi kwazwala ihlabelela le nsizwa kathi ngiyeduka ebusweni bakho nkosi imihla yonke ukuphila kwami uthi hayi bezwa laba abasebenza emaplazini athi hayi leli zwi siyalazi yizwi lenhlayisuthi leli ngoba lesa sikhathi babesamsaba uShembe uthi hayi le nsizwa hayi bahluphe lento bathi hayi sowenze njani pho bathi ithi sukume ithi hayi mina ngiyazi khona omunye ubaba bathi uShembe ulapha ekuphakameni mhlawumbe uye ongasisiza uthi hayi baye kuye emzini wasekuphakameni baba omkhulu uthi mabeya kuye ubaba omkhulu uthi balifica uko lamahilela uthi mabelifica thuli idla mhlathi kamayikisi uthi bathi baba kukanje kanje khona umuntu wakho kanje kanje asazi ukuthi kwenziwa kanjani uthi hayi wathi hambani bantu abami uzoficana phambili uthi bahamba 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 uthi hayi bamfica ubhombela uthi hayi bantu abami banini la uthi nizombala uthi lamathambo azokhuluma uthi afake obala phansi uthi hayi bamba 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 uthi bawakhipha amathambo umuntu uthi mayekhala lamathambo azophuma igazi kuzophuma igazi kuwo uthi badlula abantu hayi akwenzani lutho baphela bonke abantu abasebenza eplazini uthi bathi besephelile wabutha akekho sele omunye wathi hayi khona intombazane esebenza ngaphakathi uthi hayi bathiwa ayidlule phela nayo uthi athi qhamuka intombazane ingakadluli nakona Kuthiwa abonakala amathambo enyakaza amathambo iphuma igazi. Uthi uBhombela waseyimisa intombazane. Wathi mntanami lamathambo ayakhala athi uwo wafala. Uthi baba yimi engawafakayo. Uthi indaba mntanami. Uthi baba lo muntu wayengangifuni, wayengangithandi. Uthi wayethi uma ngikhuluma naye athi khona into umzakashembe. Uthi ngabona ukuthi hayi ayikho into engizoyenza nokuthi ngase ngimqhasana nobasi. Uthi ngithe emqhatheni nobasi kwami ubasi waseyambulala. Uthi mntanami kuzowenza njani-ke makanje? Uthi uzoya kubo lo muntu uvumele sona. Mina ngazi ukuthi sengibulala abangaki inhliziyo yami ngila. Uthi uzoya kubo lo mfana uvume isono sakho asenzayo. Uzobe usuyathethelelwa-ke mntanami. Uthi waseya kalo mfana lo ayi kunzimana phela ukuvuma isono. Uthi waseyincenga babakhunyana kuba mfana. Uthi hayi bagcina bemvumelile wathi wase bexoxa ukuthi hayi kuzophuma kanjani ukukhipha. Mase ngidlule ekugcina. Obaba nani boma wethu sinenkinga enkulu la. Hayi sinenkinga enkulu esikhathini samanje. Iy'ntombi nje sisazoyithatha nje sigaxele kakhulu. Iyakubuza ukuthi uhamba ngani nje uma umfana nje ofana nami bayithi uhamba uyihubhela obhaqa nje endleleni yonke. Hayi gaxele. Iyakubuza ukuthi uyayiphatha yini i-iPhone le foni ene-aphula elilunyiwe ngemuva. Uma uthi uphatha lokho okuyimobhisela lokho okufiliza hhayi ugaxele. Ubona lutho. Masiqondane. Ukuze sivuselelane. Ukuthanda nokwenza okulungileyo. Singaye kuhlanganyela nabanye. Kepha siyalana. Kepha siyalane kakhulu usibona usuku lusondele. Uma sona ngamabomu sesilazi iqiniso awusekho umnikelo ngesono kepha ukusilalele ukulahla okusabekayo yebo ulaka oluvusiweyo yoqeda bonke abaphilayo eyi senkingeni enkulu insizwa ifuna ukuvusa imizi yobaba hayi isigaxele kakhulu uma ukuthi onayo nje imali umfana ophantayo nje eyi kuthiwa indaba yakho sobuye siyibone kuthiwa ngithemba usiphe uhamba ngepholo usiphe kuthiwa hayi noma ngithemba ubaba kaboy sebenza kahle usebenza kapras uzokwazi kuyimela iy'fiso zami wena nje ayi ugaxele nje thina siyacela ushemba sikhumbule ayaqede naleli phunga leli ayi insizwa zakithi lezi ey'phafayo ebusweni hhayi ayizande kakhulu esikhathini samanje asazi izoqedwa kanjani ngoba ubaba uvele ethi ubaba uma kuthiwa sehambile emhlabeni kuthiwa uthembeni baba athi hayi ukhona umfana engimthembile lapha emuva eyi methi uyakhomba eyi mfana wakhe ungqingile inkinga nje ngeke kulunge ekhaya uyafa straight umuzi mfana oqomene nomunye hayi ufa straight umuzi uthi uhamba la libele kuqalaza ngemumva zingaka izintombi abuyakhetha uyambona ulibele eqalazana nawe nje amanyala la ngelungi kusasa nalabantu abaphuza kanje hayi inkinga sekuphuza nezintombi manje isikhathini samanje yesalunga isizwe manje sekufanele sincenge obaba abadala nje basicelele uNkulunkulu umusa nothando yebo ngoba hayi sekuphuza kwasani manje khona umama nje mhlawumbe ohleli lapha phakathi kwethu uphatheke kabuhlungu kanakho ihamba izolo hambe nje uyophuza utshwala uyobihola mhlawumbe ngeyi-25 noma ihola izolo iphuza utshwala nje size yaguga amadolo mhlawumbe kuye mhlawumbe sekusho ngemthambo ekuhlaza ngathi ishawe inyoka nje utshwala ugcwele umzimba wonke inkinga njalo izothi uma sisikhathele ithi ngifuna ikhehla lashe eyi bavelela nabazali bethu Nkosi buseni kuzwile.